Sanibonani Dumelang, Limatyoro, Bonjo, Mambo vipi? Nazi ezihamba phambili ngalesikhathi. Kubikwa ukuthi akusensuku zatshwala ziwushaye uthibela umfo kaMpungose. Insizwa esinela ukhuzana umfo kaMpungose endimeni kaMaskandi. Kubikwa ukuthi uthibela zizowushaya kuyena eganwa intombi yakwaKhoza, asebe nesikhashana nokho-ke beqhuba nayo kwezothando njengoba sebenabantwana ababili, ingane yomfana nengane yentombazane. Zizowushaya ngawo uSepthemba khona belule eNkandla ekhaya kwaMpungose. Ngakolunye uhlangothi abantu abawuvala umlomo nge-albhamu eqeda kuphuma yeciko lakwaNongoma elizinze eThekwini elibizwa ngokuthi uDisaster. uDisaster ubefike ngonyaka odlule ngengoma ebisihloko sithi iKhavela, ithi le ndoda igqoka iKhavela kodwa yakhile ekhaya. Ubuyile-ke ngenoni elisha elithi ngithola usibalo omusha ngizobaxoxela ekhaya, eligabe ngezingoma ezingu-5 uma sezizonke kule EP. Kubalwa ingoma ethi Isela, ingoma ethi Siyolwa, nengoma ethi Ochazwa Yimi, mangikha nje phezulu kwezihamba phambili. Angeke simangale uma singathola sekuney'ngoma esiyozwa kuthiwa sezihlanganise imiliyoni kuyo le EP kaDisaster. Kanti ngakolunye uhlangothi umcimbi obubhekwe ngabovu kule mpelasonto uzoba seGoli. Sisaqinisekisa ukuthi kugcine konke kungahambanga kahle, konke kwashona phansi kwabhidlika njengoba lo mcimbi lo ade kuhleliwe ukuthi ube se-Newtown eGoli. Kwacaca ukuthi kwangathi akuhambi ngendlela ade behlele ngayo abahleli bomcimbi njengoba sebephenduka inhlekisa nje ezinkundleni zokuxhumana. Abantu abaningi sebephumele obala bathi bayazisola ukuthi abamlalelanga ngani uMthandeni njengoba akhalaza isuka nje yena wathi ayikho indaba yalo mcimbi, ngeke abe ingxenye yawo lo mcimbi. Njengoba lo mcimbi usugcina ungaphumeleli nje manje, nabo sebebona sebethi uNtunsula washeshe wayibona lento ukuthi khona ongahambi kahle.